Itopic yethu esizokhuluma ngayo namhlanje ithi why isigubhu sidinga igazi ukuze sibe fully activated, or maybe ukuze sikusebenzele wena mnikazi waso. Indaba kufanele kube negazi phakathi. Alright, leyo itopic yethu bafethu esizokhuluma ngayo namhlanje. Inyanga engathwasanga sibuyile bafethu with another banger bafethu, njengoba nazi it's a banger topic. Siyabonga ukuthi niya-subscribe kwi-channel bafethu, ngicela niqhubeke. Uma ungaka-subscribe kwi-channel uthi usubscribe, ulike amavidiyo, ushiye i-comment, umbuzo wakho nje, anything ongafisa ukungibuza wona ushiye lapha kwi-comment, sengizobe mina sengiyakuphendula via ividiyo, yabo. Siyabonga abalandeli be-channel, siyabonga ukuthi i-channel yethu iyakhula kakhulu. So singasapholisa amaseko, asingene kwividiyo yanamhlanje. Ithi indaba isigubhu sidinge igazi, noma isigubhu negazi. Isigubhu igazi kuhlangana kanjani? Yini isigubhu sidinge igazi ukuze sibe fully activated, or ukuze sisebenze ngale ndlela wena mnikazi waso osuke ufuna ukuthi sisebenze ngayo? Sihlangana kanjani negazi? Right, ngizoqala la. Isigubhu masakhiwa kusetshenziswa umoya womuntu osewadlula emhlabeni. Right, that is nje esiyaziyo, engihlezi ngiyichaza leyo ukuthi isigubhu masakhiwa sisebenzisa umoya womuntu osewadlula emhlabeni, kuhlanganiswe namanye amakhubalo, bese kufakwa uvuka la phakathi, bese lento iyavuka iyaphila. Shuthi it's like sithatha umoya womuntu osewashona noma umuntu osewadlula emhlabeni ngokwenyama. Angithi njengoba esadlula emhlabeni ngokwenyama akasanawo umzimba, yabo lonto, ukuthi angithi siyazi ukuthi emhlabeni ukuze ukwazi ukwenza izinto udinga umzimba. Isoul iyodwa ayikwazi ukuthi yenze izinto emhlabeni, mhlawumbe ithinte something, yenzeni. Isoul mayiyodwa ayikwazi ukwenza njalo, yabo. Yona ingaba khona inibuke, kodwa ngeke ikwazi ukuthi i-interact nani, uyayibona lonto leyo. Can't do that. Idinga umzimba ukuze izokwazi ukuthi i-participate kuma-activities, whatever activities esuke ifuna ukuparticipate kuwona la emhlabeni. Angithi uyayibona lonto leyo. Okay, so mangabe kwakhiwa isigubhu, kusuke kuthathwa isoul inikezwe umzimba ngenkani. Le soul yayinawo umzimba, wadlula emhlabeni umzimba, kodwa manje sebeyayibuyisa bazoyifaka emhlabeni ngalo mzimba wakhiwe oyisigubhu. Cabanga ukuthi lapho ku-clear, ukuze lento izokwazi ukuthi ithumeke, ibuye ne-response, ngoba uma iwumoya ungayithuma kodwa ngeke ukwazi ukuthi uthole i-response kuyona, yabo. Ungayithuma ikwenze lokho ekufunayo, yabo, kodwa manje wena ama-results ngeke ukwazi ukuthi uwabone ngoba wena usasenyameni, yabo. So kudingakala ukuthi kuthathwe lo moya uyofakwa emzimbeni again, bese uyakwazi ukuthi uthumeke wenze lento esuke ifuneka. Cabanga ukuthi leyo ndawo ku-clear lapho. Right, hlangana kanjani-ke isigubhu negazi? Why isigubhu sidinga igazi? Uyabona, umuntu uma ephila uyigaba ey'ntathu. Umuntu uma ephila uyisigaba senyama, uyayizwa lonto, udinga i-flesh, yabo, okuwumzimba, yabo. So umzimba kube isoul, yabo, ukuze lento ikwazi ukuthi i-function emhlabeni,
idinga izinto eziwu-3: umzimba, bese kuba isoul. Those are the two top things ey'funakalayo. Bese ukuze lo mzimba lo ufunctione, yabo, uzodinga igazi. Ayikho into ephilayo emhlabeni ephefumulayo enganalo igazi. Ayikho. Mhlawumbe omunye angathi, hhayi mhlawumbe impukane ayinalo igazi, hhayi intuthwane ayinalo igazi. Uzothi ayinalo intuthwane igazi ngoba phela intuthwane incane. Wena uzo-expect-a ukuthi wena ubone igazi, yabo lona leyo, yabo. Uma uyiciphiza intuthwane lokhu kuba manzi lokhu kukhombisa kona ukuthi inalo igazi. Angithi uyayibona lona. Yonke into ephilayo emhlabeni eyisilwane ewumuntu ephefumulayo idinga igazi. Ngisho ey'hlala emanzini iy'lwane zinegazi, ngisho ey'hlala endle zinegazi, umuntu unegazi. So ukuze ukwazi ukufunctiona umzimba udinga igazi. Angithi uyayibona lona. So uma kuvuswa lento kufaneke iyakhelwe lo mzimba okuyisigubhu. Angithi yabo, abanye bathi igona, umzimba loyo, yabo, wesigubhu ovuswa kahle kahle. Igona angeke ngize ngisho ukuthi somehow iyahlangana nesigubhu. Isigubhu ilento ephakathi kwigona, uyabo lona. So la makhubala asuke efakiwe la, iwona lawa aphenduka abe umzimba walento le, uyabo lona. Bese kuyolandwa isoul yomuntu osadlule emhlabeni, lo okufaneke ukuthi izofakwa kulo mzimba ukuze lento izokwazi ukuthi ivuke ibe umuntu again, ikwazi ukuthi interact-e nabantu. Uma ngabe ngiyithuma ngithi, hey, hamba wobulala usibanibani, ihambe ifike ikwenze lokho ngoba isisemzimbeni, isiyakwazi ukuthi i-interact-e nomuntu noma imthinte umuntu. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Alright. So umzimba bese kuba isoul. Those are the two main top. Bese kuthi umzimba ukuze ufunctione udinga igazi. So isigubhu, that's why sidinga igazi ukuze sifunctione. Why-ke sidinge igazi lakho personally? Ngoba phela uma ngabe wena uzovuselwa isigubhu noma uyophakanyiselwa isigubhu, uyabona lento leyo, kumele lento ukuthi uma iphakanyiswa bese izoxhunyaniswa nawe, hhayi ney'dlozi nakho. Ungezwa laba abathi isigubhu sixhunyaniswa nedlozi. Lapho-ke nje ngiyafa, ayikho into enjengaleyo. Sixhunyaniswa nawe as a person. Ngani? Ngokuthi sizofakwa kuwena, ngokuthi ugcatshwe wena ukuze lento uzokwazi ukukhonektha nayo. Why-ke idinga igazi lakho? Ngoba phela uma ngabe kuwukuthi isigubhu sidinga igazi ukuze sibe activated, ngingathatha noma iliphi igazi. Mhlawumbe ngiyithathele igazi lenkukhu, i-activate la, yabo. Mhlawumbe ngiyithathele igazi lenkomo, ngiyithathele mhlawumbe igazi lomunye umuntu. Angithi yazi ukuthi kunama-blood donors, yabo lona. Ngingayitholela igazi from anybody else, yabo leyo nto leyo, ngilifake la kwisigubhu ngili-activate, yabo. Okuyinto engeke ize yenzeke ngoba leso sigubhu ngeke size sisebenzele wena. Sidinga igazi lakho ukuze sizokwazi ukuthi sisebenzele wena personally. Why-ke kube njalo? On my previous video ngike ngachaza indaba yokuthi why lezi zinto zakhiwelani lezi zinto, nanokuthi zisebenza kanjani, ziyilanda kanjani imali, yabo. Kunevidiyo engiyishayile, you can check it out laphana on my socials, ngizoyifaka ilinki yayo ividiyo khona la
uyibone, uhambe lapha kwi-channel, ufike uyiseshe uyibuke leyo video, iyona ezobe isikuchazela kabanzi. Okay, so sengithi-ke isigubhu sidinga igazi lakho ngoba lento mayakhiwa kufanele ukuthi ihambe uyithume, uma uyithuma uthi hamba ongilandela imali sibanibani. Lento angithi uyayivusa uyiphi igama, uyiphi iy'bongo, ibe ney'bongo zayo ozoyibongela ngayo, uyibongela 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 bese uyayitshela sibanibani ngifuna imali namhlanje, imali ishone la namhlanje, ngifuna hlampe u-20,000 la ekhaya. Iqhume lento ihambe iyolanda lo 20,000, yabo. Lento le isuke yakhela ukuthi ihambe iyontshontsha umcebo womndeni wakhe lo muntu osuke ethwala ngesigubhu noma esuke ethweswa isigubhu, uyabo loo nto. Lento yakhela ukuthi ihambe iye emadlozini noma emathongweni akubo iyontshontsha umcebo, ngoba umcebo womndeni uhlala emadlozini akubo. Iwona amadlozi a-decide-ayo ukuthi so-distribute-a kanjani. They are responsible for their family's wealth distribution amongst ama-family members are connected to this family clan. Yebo leyo nto leyo. So when I create this fake ancestral spirit, ngisuke ngenzela ukuthi ihambe lento iyodidisa amadlozi. Izowadidisa kanjani-ke amadlozi? Ngoba phela amadlozi angithi sithi azi konke, abona konke, yonke into. Lento-ke ihambe ihambe ifike la khona kuthiwa ingakho-ke kudingeka igazi lakho ukuze ku-activate-we lento, ngoba lento uma ngabe iphethe igazi lakho i-activate-we nge-DNA yakho, ayihlukile nengane yakho. Angithi uyayibo? Ingane yakho kuze kuthiwe ingane yakho noma ingane yale ekhaya, ingoba lapha kuyona kusuke kugijima igazi lakho. Igazi lakho negazi layo liyafana, i-DNA eyi-one. So wena uma uthatha igazi lakho uvusa lento le ngegazi lakho, shuthi i-DNA yalo mndeni igijima kulento. Ngaleyo ndlela amadlozi afika sense ukuthi hhayi, this is one of us. Angithi uyayibona leyo nto. Uzosuka la afike ngale ngesiqu senyoka, uyayibona leyo nto leyo. Amadlozi bese ayamsensa ukuthi hawu wona azoba nakho ukuthi hayibo ubalo, uyayibona leyo nto. Kodwa manje ngoba igazi lakho ligijima kuyona lento, uyafana nengane yakho lo muntu, uyabo. Bese ayakwazi ukuthi amukeleke ngale, afike angene ahlale, bese ayafika enze lento athunywe yona ukuthi akazolanda imali. Uyayizwa-ke lento ukuthi igazi lihlangana kanjani nesigubhu, ukuthi afike ngale afike antshontshe yonke umcebo womndeni, bese ayasuka la aphinde futhi aye emndenini wakhe. Angithi phela lo muntu njengoba umvusile akuyena owala ekhaya, unomndeni wakhe, uyayibona leyo nto leyo. Aphinde asuke la aye emndenini wakhe, emathongweni omndeni wakhe, afike antshontshe wonke umcebo, ngoba phela sikhumbule awukho umcebo noma imali eqhamuka ey'hlahleni, ngoba ukube lezi zinto imali ziyilanda ebhenki, uyayibona leyo nto, engabe kuhlezi kukhalwa, ayi ngabe kuhlezi kukhalwa mfana. Ngabe amabhenki o-Absa, o-Standard Bank, o-Nedbank, o-Capitec, ngabe kukhalwa zonke iy'nsuku kuthiwa yibo sekulahleka amamiliyoni athize, ngoba phela abantu abathwele qwaba, qwaba abantu abathwele. Kufuneke ngabe amabhenki, sekukhona amabhenki avaliwe manje ngenxa yani yokulahleka kwamamiliyoni ukube le mali intshontshwe emabhenki. Ngeke bakwazi ukuvele besuke la beyongena ebhenki bentshontshe, ngeke beze bekwazi. Kumele imali bayithathe la benemvume khona, uyangizwa?
imali kahle kahle leya mali abayintshontshi bayayithatha, kodwa manje singasho sithi bayayintshontsha ngoba bayithatha ngendlela engeyona, kodwa kahle kahle bayayithatha nje ngoba basuke benayo imvume. Angithi uyabo? Imali ayithathwa emabhenki, ayithathwa emaphaketheni abantu. Ziwu-two iy'ndawo ekukhona khona imali la imali ihlala khona. Imali ihlala kubantu bese iyohlala emabhenki. So, njengoba amabhenki singezwa nje ngey'nto zomabalengwe, uyabona? Ngey'mali zase-ABSA, yabo, sake sezwa nje isitori esiyi-one sizwa kuthiwa hlampe inyanga intshontshe imali yase-ABSA. Angithi uyayibona leyo nto, ubaba uMabalengwe kuthiwa imali yase-ABSA, Mabalengwe bayayifuna abantu. Isona sitori esisaziyo leso futhi nakhona esingenayo i-sure ukuthi sasiyiqiniso yini le sitori noma sasingelona iqiniso. Angithi yabo, kufuneke engabeki amabhenki khala zonke iy'nsuku uma ngabe kuthiwa lezi zinto imali ziyithathaphi emabhenki, yabo. Angithi uyabo, olwandle ayikho imali, elwandle uzoyitholela o-five randi, laba abalahlwa abantu bey'hluphekele bey'celela iy'nhlanhla no-two randi namashumi. Ayikho imali eyinsambatheke elaphaya. Imali noma umcebo uhlala emadlozini, and amadlozi is responsible for the wealth distribution amongst umndeni wonke, amongst ama-family members, yabo, akhona aphila enyameni nawe so amathonga imali mebeyibuka noma umcebo womndeni ababuki nina enisuke nila kuphela, bacabangela nabantu abasazoza ngaphambi kwenu. Angithi uyayibona leyo nto, isizukulwane esizolandela ngaphambi kwenu. That's why ubone ngazuthi indlela yedlozi ihamba kancane, yabo, abantu beze befuna ukuyolanda ini, iy'gubhu lezo. Uyayibona leyo nto leyo. Nenye into la engifuna ukuthi ngi-enlighten-e kuyona la, yabo, amadlozi ukuze a-distribute-e i-wealth, anibuka nonke nina enisuke niphila ngaleso sikhathi, yabo, anibuke ukuthi okay, wena uwumuntu okanjani, wena uwumuntu okanjani, wena imali uyiphatha kanjani, uyabo leyo nto. Mhlawumbe uzofika niyathestwa, ayanithesta, yabo, mhlawumbe bazosuka akunikeze mhlampe u-5,000, yabo leyo nto, uhambe guququ wena uthole isipani noma uthole ini, into ezokunikeza nje ukuthi u-5,000 fast, uwuthole lo 5,000 ufike kuwena qi uwu-5,000. Bese bafuna ukuku-assess-a ukuthi bayaku-assess-a, hhayi nokuthi bafuna, bayaku-assess-a ukuthi okay, lo 5,000 owuphethe uzowenzani ekunyuseni umndeni. Yini ozoyenza wena ngalo 5,000 ezothatha lo mndeni uwubeke ezingeni elithe ukuba ngaphezudlwana, noma wenze into ezokwazi ukuthi isize umndeni? Uzokwazi yini ukwenza leyo nto leyo? Bakunike lo 5,000 uphuze wena uqede, yabo, hambe noma ukuthi umuntu wesilisa, uhambe namathekeni, thenge iplaki, kujatshulwe kube nje kujatshulwe, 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 iphele imali. Hawu, kuthiwe hawu, lo mfethu kanti unjani lo? Ekhaya lapho igrosa awuthenganga ngisho igrosa, yabo, mhlawumbe ufike wathenga igrosa mhlawumbe ya-500 rand uno-5,000 wasegrosa ya-500 rand, yonke lenye imali yaphelela ey'febeni. Bese samadlozi, hhayi, he is not good ukuthi singamnikeza umcebo womndeni, he is not good, yabo. Uma ngase kuthiwa lo mfethu siyamcebisa emndenini, ngeke awunakekele umndeni, so asimbuyisele eceleni. Angithi uyayibona le nto, kulande omunye, phinde naye kanjalo, aphinde afeyile, kuphinde kulande omunye, aphinde, menifeyila nonke kuphinde kuqalwe phansi futhi, so asiphinde simtheste, mhlawumbe usekhulile, uphinde futhi wenze the very same thing. Uyayibona leyo nto leyo, onothisa la, emndenini umuntu
ojwayele ukuthi abe nemali noma ojwayele ukuthi abe umuntu, ulo muntu othi mekhula umuntu ongazenzi kakhulu iy'nto ey'bhedayo, wangafokhasa kakhulu kulezi zinto ey'bhedayo, uyena umuntu oba nemali loyo. Uyayibona leyo nto leyo? Yingoba idlozi lamu-asesa lambona ukuthi loya uhlakaniphile, angawuthatha lo mndeni awukhuphule awubeke kwelinye izinga elingaphezulu, kwathiwa simcebisa. Angithi uyabo? Inkinga-ke bese yonakala bese ecebile-ke umuntu. Uyayibona leyo nto leyo? Usecebile uyayithola imali bese ayaqala-ke ayashintsha. Bese kufika izimo-ke la usubona khona abantu sebephinde uthi umuntu kade ephezulu ecebile nayo yonke into, uthi uyambona bho phansi akasanalutho. Ay'buze ahambe inyanga enzeni kanti cha, inkinga ayikho kuyena. Inkinga aka-understand-anga ukuthi njengoba ecebile yena, umcebo unikezwe amadlozi okuthi akhuphule isimo sakubo noma ashintshe isimo somndeni wakubo. Bese yena esecebile aqala ashintshele umndeni. Uyayibona leyo nto? Ashintshele umndeni, uthole ukuthi usenengane, useyashintsha yena, hhayi mina kuwukuthi wara, le mali akusayona manje yomndeni sekuyeyakhe yena ngokwakhe, yabo. Bese idlozi lenzenjani? Liyakudahaza, likuthathe likususe le phezulu, likubeke la. That's why uze amakholo ethi ungithatha la, angibeke la, angisuse la, angibekele unobubele, uJesu lo unobubele nami ungithatha. Hawu, angithi ngize ukuthatha la, akususe la, akubeke le. Seniyabuya futhi senesiphinde ungithatha la futhi. Angithi uyabo? Ufike ukhuphuke ngama-stages uye phezulu. Meke wakubheda uphezulu, ubuyela ka-zero, uphinde uyoqala ka-A. Uma uhlulekile uku-understand-a i-reason yokuthi usuke le phezulu, uzoshayeka phansi kade usuphezulu, ngeke usabuyela phezulu. Uhlala phansi impilo yakho yonke. Yonke. Thatha i-example yala bantu laba abaphunyelwa yimali hlampe zo-road accident fund, yabo. Thatha leyo example leyo ukuthi ufike umuntu mhlawumbe athole imiliyoni, bu ngemiliyoni, hhayi bo, nginemiliyoni, athenge zonke iy'moto angayithenga, ahambe nabafazi, ahambe ney'ntombi, enzeni kubo. Mhlawumbe uthole ukuthi uzofika enze nje umsebenzi owodwa, athenge inkomo eyodwa, athenge iy'mbuzi eyodwa, ayenze umsebenzi, useqedile ngekubo. Yonke le enye imali isiyophuzwa, isiyokwenziwani. Buka ama-results abo bonke la bantu ukuthi ayafana, bonke banestori esisodwa. Nganginemiliyoni, ngenza ukuthi ngiyinja, wara, ngikephi namhlanje? Ngila phansi. Angithi uyayibona leyo nto leyo? Angikaze ngezwa kuthiwa khona umuntu mina owake waphunyelwa imali mhlampe imiliyoni waliqeda waphinde waba right. Bonke and uxakeke lo muntu wayenemiliyoni uhlala emjondolo, kuza kanjani? Uyayibona lento leyo? Lo muntu loyana naso ngisho isikhindi wayenemiliyoni, yayebo. Yabona uma ngabe ushayiswa imoto kuze kuhambe la uthi khona kuze sekufika usuthola ngisho o-road accident fund, kusuke kuyidlozi lelo elisebenzisa wena elizani lo u-strong angamelana nemoto ukuthi simdakaze, hhayi ngoba lisuke lingakufuni, kusuke kuyindlela yalo ngoba manje liyakhuluma nani ngamaphupho, enzani ukuthi ningalaleli, enzani ukuthi ningalaleli. Yabo lento leyo, bese lithi hhayi, angitholi indlela-ke yokuthi ngifike kubona, yabo. Likuthathe likuqhathe nemoto. Uma likuqhatha nemoto, hhayi ngoba lisuke likuzonda noma lisuke lingakufuni, uyabo. Yindlela yalo yokuthi ngifuna ukukhuphula loya mndeni, loyana uzomelana nemoto ngeke aze afe. Lifike likuqhathe nemoto nje likuvikele ungafi, ngeke uze ufe uma kuwukuthi usuke uqhathwe yilona, liyakuvikela. Kahle kahle lisuke lifuna ukukupha imali ungaboni wena yokuthi ukhuphule umndeni, uthathe imali
uyidle nabangani, uyidle nefebe iphele, bese liyakuthatha likubuyisele phansi, iphele kanjalo indaba yakho. Inyanga engathwasanga le bafowethu, ngicabanga ukuthi okuningi ngikubekile, onendlebe-ke kuthiwa uyezwa, ongenandlebe akezwa. Ngiyaphuma manje, ningakhohlwa uku-subscribe-a bafethu, ni-like amavidiyo niwashere. La mavidiyo siwenza ngothando, siwenzela nina. Inhloso ukufundisa nokukhulisana nje sabantu ngezinto ezenzakalayo empilweni siphila nje. Ngiyabonga kakhulu.